Sanibonani bangani. Incwadi enginiphathele yona ithi I can dress myself. Ngiyakwazi ukuzigqokisa. Ibhalwe nguHeidel Dedekind, Bridget Kroon, noNtobeko Kunene. Asike size kuthi thini indaba yethu. Oh bangani. Kubukeka sengathi ngaphakathi endlini la. Niyazibona nazi izithombo odongeni. Kukhona newash. Asike siqhubeke sibone. Oh banganaza lezi ithombe. Engathi ikamelo leli lika mama wemngani wethu lo omncane nange umngani wethu omncane evele lapha eminyango. Umama ubukeka elele. Umngani uyahamba. Engathi uyongena lapha yakuleya ikamelo. Ekazi uyofunana umngani. Asike siqhubeke sibone. Nangu umngani uphusha isihlalo manje. Lesihlalo besilapha yana. Niyasikhumbula bangani? Sisiphinde sisibheke. Nasi lesihlalo sihlela unodoli. Nangu umngani manje uyasiphusha usisa ngase draweni lengubo. Ngabe ufuna ukwenzani? Mhlawumbe ufuna ukugibela khona, mhlawumbe khona afuna ukuyithatha ekude naye. Asazi bangani asike sibone. Nangi awugibelile. Uvule idrawer eliphezulu. Kukhona akufunayo. Nazi nezinye ingubo sezigcwele phansi. Nangi futhi ngaphansi kombhede. Uyaqhubeka umngani wethu omncane uyafuna. Sibona izicathulo, amakama, amapeni, kukhona nepheke elunyiwe, ibhola. Awu bangani ziningi kakhulu izinto esizibona lapha. Nange umngani usegibelile phezulu. Khona into ayithulayo lapha bangani bami. Niyabona ukuthi uthulani? Angiboni kahle kodwa kubukeka kuyinto yokugqoka. Nazi nezinye izinto zokugqoka ezinekiwe lapha yakukhona no teddy bear. Nange umngani wethu manje kubasket wezingubo. Uyafuna umngani uyavuthulula. Uyavuthulula. Usehleli phansi ke manje umngani. Kungabe wenzani umngani wethu omncane? Uyaqoka noma uyakhumula? Asike sibuyele emuva sibone ukuthi wenzani umngani wethu. Oh nali leli bhluwe leli alibambile usaligqokile ngale. Usaligqokile lana. Mesibuyela ngapha uyalikhumula. Shuthi uyakhumula umngani wethu. Nange futhi umngani wethu usegqoke enye into manje. Ngoba nazi le ingubo ade sigqokile nazo usigaxe kusofa. Uyaqoqa umngani wethu. Useqedile ukugqoka usaphinde ekamelweni lika mama. Umama usalele bangani bami. Kabe umngani wethu ugqoke kahle nje. Hayi asike sivule sibone. Nangu umngani wethu esebonakala kahle. Ugqoke kahle bangani. Hayi impela ngeke. Kuningi umngani wethu ekusamfanele akulungise. Yabona nje lokho kusekhanda. Naloko kusezandleni. Naloko ngezansi. Neskipa naso. Konke nje kuhleli ngenye indlela. Iphela kanjalo ke indaba yethu bangani. Bangani bami kubalekile ukufunda ukuzigqokisa nokuzenzela nje izintwana ezincane. Ukhona uma sikhula singeke size sihlupheke sikwazi ukuthi sifunde kahle ezinye izinto nokuzenzela ngoba kumnandi phela ukuzenzela bangani. Kodwa ke kuhle ukucela usizo kubantu abadala okungenzeka ukuthi ngumama, usisi, uanti, umalume, ubhuti, ukhulu, ugogo noma ubani nje okhona ekhaya. Umcele mngani wami ukuthi akusize uma usemncane khona uzofunda kahle ukwenza zonke izinto kahle ngendlela. Ngiyabonga kakhulu bangani iphele kanjalo indaba yethu. Uma nithokozela lencwadi lena ningangena ku book-org ukuze nikwazi ukuthola ezinye futhi izincwadi ezimnandi mahala. Nisale kahle bangani emakhaya.
Siyabonga ukubukela. Ningakhohlwa ukubheka ama-workshops abazali okanye izinsiza kusebenza nakunye nemisebenzi eningayenza nabantwana kuthanda.org.